Sasuka isidumo unyaka uqala kumhla ka4 sisemdletsheni la sikhona sithi ke emdletsheni ikhwama yabafowethu nginensizwa lana esifikile emculeni kaMaskandi yashintsha isimo kwamnandi kakhulu bathi usaliwa mfowethu siyazi mfowethu igama lakho liphezulu kakhulu kulezi insuku mfowethu angikunika ithuba ubingelele kuMashelela TV. Cha ngana kwethu angibingelele kuMashelela TV lo bingelelayo usaliwa njengoba usushilo kodwa ke ngidabuka lempange nedondotho esamthethwa ngize kumakhelwane wami lapha kumkhaya wami umfuka Manqele. Bathi umfuka Manqele singaye namhlanje owenze indumo ezulu kakhulu wawuseyushaya unyaka noma ke wenqamula intambo mfowethu njengomuntu othe ufika wawusufikela kuye mhlambe nje mawubala amagalelo akhe umsebenzi wakhe size subona ngamehlo sesifike ngakubo mhlambe nje mfowethu ukubeka nje ukuncoma ngaye noma uthi nje cha ngiyamvuma mfowethu. Eqinisweni umthandeni uyisibonelo kubacula abasafika mfowethu umthandeni nenkani umthandeni ukutshela ukuthi noma ngabe izinto enzima kanjani kodwa yena mayithi ngiyaphuma ngiyangena bese kutshela umthandeni ukuthi zethembe mfowethu noma ngabe abantu abakholelwa kwena kangakanani sorry noma ngabe abantu bakuphika phambi kwakho kodwa wena zethembe. Yabona nje wazibula lo nyaka 2025 ngiyazethemba yonke into engiyifisa ngizoba nayo konke la ngifuna ukungena khona ngizongena ngibukile kule ndoda ukuthi hayi inkani yaphumelelisa. Ngesilungu umthathisa bathini i-role model noma ngeke ngibeke kanjalo ngoba nginayo yami role model kodwa ngeke ngufidle ngushalazele ukuthi akwenzayo lo mfana noma ngasho lo mfana bokweya kodwa hey lo mfana unenkani yempumelelo mfowethu uma we-artist ngasho ukuthi buka kuleya mfana ngoba mfowethu ukuchaza kwakho ngiyakuzwa mawuthi ezinye izinto ziyafuna ukuthi usebenzise inkani empilweni zikhomba umvuzo wokuphila nanokuthi size sibone izinto ezicishe ezifana njengalezi namhlanje. Uyabona nje awukholakala lo mcimbi wathi mayobeka wangithinta uMasondo bathi ngoJanuary ngangikhona ngonyaka ophelile sisekhaya egcekeni ngathi mina ngiyezwa masethi ngingena ngemali abantu bayongena ngemali ngoJanuary kodwa akake senza ngempela buka manje siphihli ongaphika lo mcimbi komele nje athathe ibhakede lenteleza uphalaza umone empolozi. Yebo madoda impumelelo umcimbi wazongihlekisa ukuthi wathusa lokuthi ngena ngemali asazi mhlawumbe abanye bagijima omashonisa nje kodwa egcineni bakhombisa ukumsupport umthandeni ngiyafisa ukuthi ngempela zonke ifunda umculi kakhulukazi mayebeka umcimbi ngakubo bemsupport ngoba amashelela zokhumbula ukuthi nami ngeke ngawubeka umcimbi nodadewethu futhi waba impumelelo noma kungafikanga phela la amazinga walingana kodwa nginethemba lokuthi uzofika kuleli zinga muhle kakhulu umcimbi kaMthandeni akhona sisodwa siciko stage manager sebefikile emotweni yonke into nje right mfethu nanku unyaka uqalile mhlambe ungathini mhlambe kubalandeli bakho yini esingayilindela njengamanje ngoba siyakwazi mawusuthe uyaqhamuka mfethu and ngiyabona igenge encane iyabuya mfethu ngicome nje lento yengoma abafethu nibuyisile ibisithanda ukulahleka sengifuna ukuzwa ukuthi njengamanje belindeleni ngikhuluma amagosa ngikhuluma ngabo bonke abantu abamagida ngoma sikhuluma ngabantu abagida ingoma mhlambe ungathini nje kubona mfethu unyaka uqala ubaphatheleni mfowethu uselapho nje into yokuqala engishumayelayo nje ngoba mfowethu kubone ngihambela namavasithi ngithi abantwana baphuma edakamizweni ngoba uma uqala usondeza idakamizwe kusubulala ifuture yakho iqeda nya abantwana bafunde noma ngabe unalo italent kodwa aqine esikoleni ngoba nathi la isikhona nje khona la singakwazi ukungena khona ngenxa yemfundo ezivimbayo ngoba sifundile so mina ngikhuthaza imfundo bese ngiqhelisa idakamizwa usaliwa akagcina ukuhambela amavasithi ngihambela nezikole bese ngiphinde futhi ngihambele namajele inkinga ke emajele uhulumeni akazivumeli ukuthi sishuthi bafo emajele kunamajele aseyekile inombolo ngenxa kaSaliwa mfethu imina osupply odablizwana emajele ngixhumana nojele bedlulisele kubafowethu ababoshiwe abagida ingoma so angigcini ngokuyenza ngaphandle lento inkinga yangaphakathi ayishuthwa angazi ngenze kanjani uhulumeni asivumele sikuvezelizwe ukuthi ijele ngoba kwabantu abadinga ukuhlukunyezwa noma bangazamukelanga igwebo zakhe kodwa kukhona kuhla abakwenzayo ngaphakathi mfowethu uSaliwa uzoqhubeka hambela amavasithi kanti futhi kokukhulu kunakho konke uyeza umsebenzi kaSaliwa makudlula uJuni nje uSaliwa usuke sezokhipha ngishaya kwasani lapho mfowethu ushaya kwasani siyabonga kakhulu umsebenzi awenzayo ngokuthi ke esupply ngoba ke eqhase kakhulu ke ngoW Nzwane sikhuluma lapha kubafowethu abasemajele siyabonga kakhulu ke bhuti ngomsebenzi wakho siyazi ukuthi ke kuningi abasakulindele kuwe sikhuluma ngabantu abasha njengoba uchaza nje ukuthi sithi phansi ngeyidakamizwa phansi kanti ke sithi ke phambili ngomthandeni phambili mfowethu ngeqhawe asikwazi ukushalazela amandlalo ngithi phambili mfuka Manqele khula ndoda amadoda
uqhubeke ushaya ingoma hayi ubuvela uyishaya ingoma kodwa ngathi usuthathe lento mfo amanqole hayi usushaya ngenye indlela manje thatha lento bayeka befazi suka kanti ke bathi thatha lento ngithe igama lami ke uMC Nkomose kanti TV iMashalela TV vele nje wena usubscribe nje qing thank you siyabonga.